Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekwehle umshophi endaweni owumgwaqo omkhulu walapha endaweni yaseThembisa obizwa ngokuthi uAndrew Mapheto. Isigameko lesi sokushayiswa kowesilisa ongalinganiselwa eminyakeni engama-30 kuya ke eminyakeni engama-35. Age estimation of 30 to 35. Lona ke wesilisa ube esedlula emhlabeni ujuqu khona ke endaweni yesigameko. Indawo ke lena engekude kangako nenxanxathela yezitolo ebizwa ukuthi ke iPick n Pay Square. Lapha ke budebuduze nendawo yaseBetchekas. Isigameko esenzeke khona namuhla ntambama. Kulabo ke abayibonele ngamehlo kube ukuba ke lona wesilisa ube umuntu ke obeqa umgwaqo kanti ke ubehamba ke emgaqweni. Lona ke ohamba ibhasi kwase ke qhamuka itekisi. Nalo ke elibese limshayisa wase ke ebaleka ngalo umshayeli walo. Kanti ke ngokuqinisekisa kwamaphoyisa kaMasipala kuyavela ukuthi ke nakuba leli tekisi ke elishayise lona wesilisa lase ke libaleka. Ukhona ke umuntu okwazile ukuthatha ke inombolo noma ke inumber plate. Ngakho ke kuyacelwa ukuba ke umshayeli abuye ke azoyinikela emaphoyiseni njengalokhu kuvela amaphoyisa seqalile ke ngophenyo. Ukukhathaza ke abantu kakhulu ukuthi ke osedlule emhlabeni ushayiswa nje ubehamba ke emgaqweni obomvu okuwumgwaqo webhasi kanti ke nalo leli tekisi belihamba ke emgaqweni obomvu okuwumgwaqo ke webhasi okuyinto ke abacelayo abantu ukuthi ake sidlulise ke umlayezo sikhuze sibabaze ukuthi ke nokho ke abantu imphefumulo yabo iyaphuma ngendlela ke engahlelekile kuyona ke indawo esikuyo njengalokho ke sikubikela nje. Udaba ke lolu oluqhubekayo oselisemaphoyiseni wakwaMasipala uzodluliselwa ke emaphoyiseni wakwa South African Police Service. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe. Izithombe nemsindo siqoshelwe ubanele uBrazo Sondlo. Kanti ke umbiko siuqopha lapha emgaqweni uAndrew Mapheto Drive budebuduze nenxanxathela yezitolo iPick n Pay Square lapha eBetchekas.